ngakho lapha ngokuba uvukile ka-Matthew 28 verse 5. Ngoba sisesikhathini lapho sisukela ukuthi uJesu wavuka after ukubethela esiphambanweni wavuka. So abafundi bakhe aboMariya bethuneni bayombheka lequlo lenzeka liqanjwe ngalokho. Ekukale liweso phezulu. Angilazi. Ekukale liwesonto kwasekusa abalili belindile ethuneni lakhe. Yehlingelo siyenkosi ivele ezulwini yasusa ijeli khulu wavukephilile bawa phansi ngokukhanya benjengabafile. Ingelosi yabethusa ngokukhanya kwayo. Ukubonakala kwayo kwakunjengonyasi nesambatho sayo futhi sinjengoqoqwane. Ukukhanya okukhulu okwesabekayo bukhanyile nakithina ngomsindisi wethu. Iyangeneka. Ngaqala angiyazi nje nesho into ngiqala nokuzwa nesho. Alright. Hayi ucule kahle. Ayikho inkinga. Mina ngilazi. uMathewu 28 ivesi elika-5 ngaphansi kwesokuthi kuvuka nokuzibonakalisa kukaJesu. Futhi kepha abalindi bathuthumela ngokwesaba baba njengabafileyo. Kodwa ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, ningesabi mina ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obetheleyo esiphambanweni. Ngakho lapha ngokuba uvukile njengokusho kwakhe, zanini nibone indawo lapho ebelele khona. Uma uJesu esevukile, abalindi ababegadile babebeke uHerode ukuthi bagade, ngoba kushiwo ukuthi abafundi bakhe bazoza bazomntshontsha bese kuthiwa uvukile. Uma ingelosi ifika isusa ilitshe bayasaba ngokukhanya kwayo, bathuthumela abalindi ngoba sekufike ingelosi yasezulwini izovula ilitshe leli kade belibekile ukuthi bagadile ukuthi angaphumi. Kepha ingelosi iyodwa yafike yalivula lelitshe. Ingelosi yaphendula yathi kwabesifazane, ningesabi mina
ngokuba ngiyazi ukuthi nifuna uJesu obetheleyo esiphambanweni. Abesifazane besamile beshaqekile, kepha ingelosi yasho ukuthi ningesabi, yabanikeza nje ukuthi bangasabi, ngoba iyazi ukuthi bizofuna uJesu lo obetheleyo. Athi kuba akekho lapha, ngokuba uvukile njengokusho kwakhe, zanini nibone indawo lapho abelele khona. Beze bekhohliwe ukuthi uJesu Kristu washo ukuthi uzavuka ngosuku lwesithathu. Bebeya ethuneni bethi beyogcoba isidumbu sakhe ngamafutha njengoba benza. Kepha bathola ukuthi ingelosi ivulile itshe, and nasethuneni akekho ngaphakathi elitsheni. Uyabatshela ukuthi njengoba asho ukuthi uzovuka ngosuku lwesithathu, uvukile, akekho lapho. Njengoba sicelebrate ukuthi sicelebrate uJesu wavuka, asicelebrate umuntu ongavukanga, ngoba uJesu wafa wavuka. Masiqhubeke sihlala nalo, base beshesha bamuka ethuneni beno kwesaba nokuthokoza okukhulu, bagijima baya ukubikela abafundi bakhe. Bheka, uJesu wabahlangabeza wathi, sanibona. Basondela babamba izinyawo zakhe bakhuleka kuye. Khona uJesu wathi kubo, ningesabi, hambani nibikele abafowethu ukuba bahambe baye eGalile, bayakungibona khona. Leculo lelo kusho uJesu washo wathi sohlangana eGalile. Uma abesifazane sebeza kuye bebona ukuthi naye eya kubo, babona ukuthi uJesu ngempela babamba izinyawo zakhe. Wathi ningesabi, hambani niyetshela abafundi bakhe ukuthi sohlangana eGalile. Sambonga uJesu Kristu ngoba wavuka, amathambo akhe awekho ethuneni. Bonke abafileyo, zonke ihlobo zethu nabomkhulu nabokhokho, njengoba sesibonela laba abagubha amathambo, izindawo bahlangene namathambo abantu, ukuthi basho ukuthi abantu laba sewaze umhlabathi aya ngokudleka aphela, kodwa ethuneni lakhe alizange litholakala ithambo lakhe, ngoba kwakungekho nalayo esesesiphambanweni, ngoba bebesitshaya banqampula inyawo uma bangakafi. Kepha uJesu Kristu yena ngoba mhlaba uhlangothini kwaphuma amanzi negazi, washo wathi kuphilile, wafa. So kwakungekho nesidingo sokuthi bangaze bamphohloze inyawo ukuthi amathambo akhe aphuke. Azange aphulwe amathambo akhe. Wahamba walomlisa owaqhamuka, wasithenga ilokhuzana, othenga ithuna afakwa kulo. Kodwa mase bayofika lapho abaMaria bathola ukuthi akasekho, uvukile, uhamba ngeenyawo zakhe, uvukile, wavuka. Namhlanje sicelebrate ukuthi uJesu Kristu simkhonzayo wavuka, azange abanjwe yithuna. Ingakho simkhonza, simdumisa, sithi udumo kuye kweliphezulu nokuthula emhlabeni. Amen. Amen. Ekuqaleni kwesonto kwasekuza abalindi belindile ethuneni lakhe, ukubonakala kwayo kwakunjengonyazi lesa
sayo futhi sinje ngokokwayo ukukhanya okukhulu okwesabekayo bukhanya